Sanibona nengaza ukuthi ngembelele phinde futhi nginamukela le channel ehamba phambili inkezo mina ngimfeze uNtuthu ngakho malubathi ila sibona amakomedi mhlabe ukuthi usemusha like ngizophinda ngicela subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke wenganza kwethu ke sagejema mamnandi lapha nodaba ulithinta lapha ialbum kaKhuzani Ndlamlenze Mpungose alboli icala lapha nealbum ke lendelo ezinkumbi zabalandeli lapha njengamanje ke ialbum kaKhuzani abantu uzohamba uyethula workshop eThekwini lapha ke kungusuku lokuqala lapha insizwa ke ithembisele yathi impela ngeke izidedele kalula kanjalo einkundleni zokuxhumana lapha ku YouTube izoqala izame ukuthi ihambe uwadayisela abalandeli ngama CD lapha kanjalo futhi ke nangama USB emva kokuba ke izothi maseqedile mhlawumbe ethuba zantambama uzobe sekhona ukuthi azifake ingoma lapha ke online lapha nisizwe ke isenze lapha no 212,000 lapha ke ngama pre-orders lapha kungemuva ukuthi kokufaka ipost ekade ibhale kanjena ke insizwa lapha ikhombisa ama branch ukordeka kwama CD ensile 212,000 kade kuma USBs lapha ke yenze lapha ku 1431 kade uma CD 854 lapha ke mangabe ubheka ngendlela nje abantu abawa order ngawo lapha ke ama CDs kanjalo lapha nama USB yakhe insizwa uKhuzani Mpungose leli angazi ke nganza kwethu ke ukuthi kuthena kwakho ukuphawula nje mayelana sasasa indlela abalendele ngayo album insizwa uKhuzani Mpungose kodwa ke mina ngikadela wena ukungizwa wakho umbono lapha na comment section wenganza ukuthi ke sangiphuma kanjani ngiyathembisa unyabona ufuna ezinye izindaba ezilandelayo video elandelayo kwakho ukusubscribe ngakhohlwa ulandela Facebook @radio nkezo Instagram @fezeko_162 niziphatha kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda khona uDr Nyathi kwamhlabela ingane usiza kuloko okulandelayo ukuhlola ukukhipha isilwane ukuqinisa ikhaya ukulapha umeqo ikhanda lingapheli umhlume ongapheli umkhumiso wezimfuyo ukuyisidlozi elithwetshuliwe uhlanga lamathwasa ukuvusa imizwa ukuphuphisa imithi yabathakathi ubamba umthakathi uyatholakala kule nombolo 064 793 8826 oza Dr Nyathi uzothola ukusizakala.